Nkanyiso Mtshali from eNtuzuma ka-C. Yeah. Y'all know what it's. Brillante. Yeah. Hello, Sispe. Nkanyiso Mtshali from Intuzuma ka-C. Hey babe, unjani? Ngiright nami, ma'am. Eish. Ngiyabonga ngeze ngibuso wena. Nami ngilala kahle. Yeah, so I was thinking of coming tomorrow, but then ngizoqala edrobheni ngiyoluka. Yeah, I think should take 2 hours. Yeah, and then I'm gonna come over. Ngizoza lapha eNtuzuma. Oh wow. Indaba ezimnandi lezo esizokubona. Eish. Alright, hayi ayikho inkinga, ayikho inkinga. Ngizozwa ngawe mfethu. Vele usuku usalude mfethu. Yeah, ngizoza ngalapha eNtuzuma. Yeah, maybe around like ngabo 1 2. Yeah. Okay, but I love you. Ngiyakuthanda nami yazi. Okay, sure. Awu hey, uVanessa mshana. Hey, mshana. Usufikile? Awu osweka, osweka, osweka. Hayi kulungileke ntombazana, eh. Eh, hayi uyayazi indlela esekhaya, eh, osweka. Lungileke, bye bye. Hey. Hey umshana madoda. Hey malume, Yebo mshana. cabanga ukuthi la incane isitolo ngibuya khona manje. Osweka, osweka, osweka. Phuthume, phuthume. Alright. Asofa mfana wami. Ngizweni onendlebe yalalela nesiphiwo sokukhuluma khuluma. Eh nami angiyikhulule. Nkanyiso Mtshali from Intuzuma ka-C. Imizwa nothando kuhlangene, amazwi amabili emqondweni aphikisene, umxhwele esihlabene, kanjani nje isihlobene. Hayibo ngisizeni. Nginesihlobo esiphenduka umhlobo uma sihlekisana. Ngishaya uvalo uma ngimbona lo ngenza ngisangane. Sivele siqondane. Masikhuluma kuqondane, sohlaba imbuzi ekhaya sivele siqomane. Asiphenduke itopic basikhulume, siphume nasephephandabeni, asihlale odabeni. Lo ngiyamthanda ngathi uyena yedwa emhlabeni. Le idinga ukumenyezelwa nasemsakazweni. Ngenze njani? Ngibuzile kubangani bahleka bathi ngiyasangana. Yebo ngiphoxekile kodwa lo muzwi lokhu umile. Asihlali ndawonye kodwa ngathi singahlezi ndawonye. Ngathi ngingamemeza sivele obala bonke abasibona. Lento ngizoyibuyisela e-Eden, Adam and Eve vele sonke sabandawonye. Umndeni uzoxola. Ngicela ushwele idlozi isimo salibona. Siphethe intambo yothando ifindo sifuna ukulibopha. Sifuna ukulibopha inhliziyo ziyopha. Nkanyiso Mtshali from Intuzuma ka-C. Ngizweni. Onendlebe yalalela onesiphiwo sokukhuluma khuluma. Eh nami angiyikhulule. Nginesihlobo esiphenduka umhlobo uma sihlekisana. Shoda basidedele sijabulisane. Phela kushada ibongo kushada mina naye. Kuthiwa buqedwa ngembuzi namhlanje ngiqopha umlando ngiyabuqeda ngale nkondlo. Ngena, ngena bo. Oh, hey, nangu umshana. Ha. Hey, hey waguga umuntu. Malume. Ntombazana. Ukhule kangaka. Hey, hey. Msanazi. Hey, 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 hey. Nile- Siyaphila nina. Ngikhona. Kanjani la kunjani? Osigodongo laphana. Bakhona malume ba right. Awuzwe, awuzwe. Uyaphila kodwa usisi. Hawu usaphila kahle kakhulu yabo nje futhi use right khona njengoba nje bambekile kancane kodwa nje akusafani use right manje Nkosi yami hayi akufani. Eh, awu, Hayi awu. khona u right. Hawu, hey, hey umshana. Hey nangu ukhunjane phela uVanessa. Hey malume. Awufikile ufikile. Yazi la wemshana u-anti wakho lona usaye ngapha ngakubo yabona. Manje fanele ngimlandele usizile wafika lokhu umntwana lo sengizosala nigadeke la ekhaya ngoba mina ngiyaphuthuma manje. Ah ayikho inkinga. Awuswe mshana. Sanibonani. Ngiyamhamba kahle malume. Azo. Kuthiwa buqedwa ngembuzi, namhlanje ngiqopha umlando ngiyabuqeda ngale nkondlo. Le siyayiqala soyiqhubeka siqede. Lo mntwana isibhaxu ngaphakathi uyangishaya, hhayi ngamathe kodwa yena ngizomfela. Ngiyeke ngisewashi ngifune esakhe isikhathi. Sesintombi yami isihlobo sami, noma sika umndeni nje masazi siqondeni. Ngisemaphethelweni manje, ngiyayigoqa le nkondlo izoba isipho sakhe esiphuma kubhuti wakhe. Iqiniso ngiyasithanda isihlobo sami.